Inkanyamba emakhandakhanda, inkanyamba emahlule yako kalanga, ekhashwe ngezibangele, yakhashwa ngezindele maqhukuvana, siqunge esimabanga amade, umzilikazi ongemzila wegazi, iwundla lizile izimbube, laphukela izimbube, inyanga engalilanga, lona lingumshingu ubethwa zinyoni, ethi ukugcwala kwesikabhadakazi, yasinelwa zinkanyezi zezulu, isinelwa ikwekwezi nesandulela, Walilizela isilimela nesicela nkobe wayibamba iphaxaza isijingo sofipha inhloko yehlukana nesikhante kuqobokeni sinambathi sigcabhesenyele emanyandeni hlokoza sanyata mfoka mashobana ihubela lewuse ibululwana lewuse sikhwebeze sisiziba inhlekwane kudla kubili kuhle kwenhlendla kuphuma lokungena kuhle kwesaha indlondlela edlondle ngaduna indlondlela edlondle ngandlondlo kamazazela wayihlaba zama ngomgobo kwaqoqi iqwalisi yephukuhlungwane udondolo lumashoba mbelebele inqine ekhaphezo imbozisa amahlanga edinza yambandame engaqathuwane sikubesuthu wena luthu sotha mkhanya kwezimangelengele funela nganenothambo likazikode siyihlanhlathe ekhafula lo njengembabala Inkunzi enyathi entshisa iguqile kwamaqhakaza siyibopha shomo singumquba kwabo kaSokhumalo umuntu ngomhle kakhulu odla imfezi imbili kwaphuma ikhambi lalinye uthe edla umntaka mashobana omunye umuntu wabemyenga ngendaba walila ukudla umlenze wakwabulawayo wathi umlenze wankomoni lowo ukhona umlenze wenkomo zakithi engome unyama entini bathe beyipheka bakamalandela yagungubala kungayizolo nje igungubalele unodumehlezi ezalwa ngumjukwane kunamhlanje nje isagungubalele umbomboshe ezalwa ngumjukwane sinindolo sinsizwa sembozile kwemboza amahlathi amnyama kithi engome komo zengome zacusha ngentuba ikanti intuba ingqaba yembhube zaye zawuphunga iziziba zesikhwebezi kanti ezesikhwebezi ngezikadondawo ziziba ikhebezane elime ngenqaba kabheje kwandindinqela khethelwa zimpisi ndaba yenziwe nguzweli kasokhumalo wazingela ngasemoyeni sikhaleni sikabhejane unakane lwamnakashela emhlane lwamnakashela laze lagqibula ngophondo entubeni unkomo zabentungwa ezinqaba agqibula inqaba ngempondo ngoba igqibula ingome ngempondo zachitheka umambalala oluphoko lwabentungwa lenela siphekele sidulwini lo njengomuhlwa waliduba livele ikhansi nesiyoco uqabule shingile iphathi zemifula lokhu umthwalo usobhokeni wabemukayo esinye ngesomkhuze phansi kwengwibi esinye ngesemfolo zemnyama inketha amabala phansi kwamnyathi machopha amhlophe enhlamba amasoka niyadela ngokunyalwa zinyanda ezulu zamambulazi insingizi ebubule esikhaleni sengonyama insingizi ebubule esikhaleni semikhonto ikusolile ukububula kwayo kwangathi ifelwe yizwe uzamcela odica ungena wamadoda impalampala eqombole phakathi kwentaba ezimbili ngoba iqombole ngesikhala sezungene nentendela walile ukuqabula isiphetho semfundo zemhlophe waguqa ngolembele loyo kubaqulusi kanti uloyo luphongolo olumanzi abomvu umntu ngoluhlazana lo njengencutshana uthe ma esesibongweni sondi nokhahlamba qhilika amaphondwana kasiwela kunintungela abanye beyeza kunintungela abanye bethefuya owehla ngomzungulu womile abanye behla ngelulu umkhonto umphinde sewuphinda ngezinyembezi ngoba uphinde ngamaphande emkhonto wamudla usambana kwabakanyawo wamqumba phansi eyikhambeni wamudla umkotoko kumaphuthini wamqumba phansi eyikhambeni wamudla usibindi kumaphuthini wamqumba phansi esidakeni uyikhaliza bentungwa zagcwala zakhwezwa kithi ethale ekuphumuleni kunini mokemoke inhloko zamadoda unogwaja umaqhube egijima okhalweni sigoba nkopothini kuhle kwenyoni wadla ilozi wadla inkelekele iqubuka esiswini kuhle kwephiliba uma bangamathi ingulube ehlanze ayigabe lingafika goqongana kakathi igabele elimagalelo lamhlophe thumeka thumeka mfoka mkhalipho omkhwahla ingoba mahlanga lenkungu nenkangala umehlo kaboni ngawo amashongwe singayingi inqina kamabuyase ihlambo alikhipha ngenqina yasemangweni saphela ikweleti kumatiwane kamasumpa uhlikihlikane ihlinini yebhideli mathetha iqhobozele kusigonyela ezokumantantisi lasobazeka kusibeko ezokubangokesi lamoxamoxa kumhaxa ezokubahurusi kukhona kusina kukujeqeza ezintabeni umlilo equbula ulanguka inkalo zonkana uthungwa amahla wahelwa amazansi kwaze kwathayiza umcumbatha kamzingeli wathi yobe yobe wena usendinaneni ayihlale phansi bamba umthetho wena kamashobana ntaba zihlangana abantu behlangana kuhlangana inkaba emhlophe nemnyama intaba yagobhoza iingazi zamadoda iziziba zegwa abheja zabomvu wamudla luhlaza umalisi kumaqedasa wamudla omfela uwarisko kapteni kumankitsimana umhlahlatha mkafulupoti. umqombothi kumaqedase umhlanhlatho wamkhafula uyalisi kumaqedase olela ubhebhenene ethi uyamshiyela iphuma limi lali uzwapha ugwayi siphusha ugwayi kathekwane wamshiyela entshungwini labentungwa wabhema wakhola uyenevu iswayi labheka phezulu emseha khona ewurumana kwenyawo zimhlophe ingqiba amasondo yelekwe kudwendwe inyathi abayihlabe beyiphindelela inyathi yakithi abayihlabe ngisho siflathele kwasokhumalo saphinde sanqikilana inyathi ezimakhenkenene enye ingekamashobana kazikode enye ingekamjukwana kandaba sidubulane phakathi kwemifula emibili phakathi kwembebane nebhekane ndaba ungayizwa ngodlela kasompisi uyizwa ngonzobe kasobadli kuvezi siyikhonyana siyishayele emphandwini saye sashaya ikhuhle emigedeni ikhanda lazalela zokunyabela amathambo ayabuthwa ngumabhoko erolweni kwabakanzunza unsalela zenkasa sakhe qumkhombana kwabakakekana khona emigedeni unkomo zabentungwa zaklaba emfundeni yamahlokohloko kumbambelele zakhethelwa zinyathi kwasoshangana zayishaya phansi imbethula amagoqo ayishaya phansi imbelambela amagudu inketshane madephune gijima esikhukhuza samdephune gijima uthulari ubapethi waliphuze ekhaphuzela igwa kwemikhulu amabombe esinceda lagubha insika yagxunyekwa ngusikwata phakathi kwekomati nobhalule uyigxumeke ngomqheko esithole uhugiwe kubesuthu basenyakatho kanti usehlahla indlela elibangisa enyakatho waliphuza walikhaphuzela ubhalule wayiphuza wayigojela ingulukudela umhlambi wenkomo zamantungwa sanamathela ngesikhala sikagwanda kwalingafelwa nkonyana phakathi kukasizeza nentabethe le inkunzi yakithi usobovula omjulukuqwa omgibi usigoma kumashonishoni khona kwagiba ixhegu susindwe ezinyawona kanopethu susindwe ezinyawona kansizwazana umadla edlula sedle washaya ishwapha unsingo uyashaya uphawu kwezikasongendaba ngoba lishaya ukunyamazana ingwane ingqungqulu ethe kusuka yajubalala yakhaphezwa zimpikoko zezulu zulela nqozamana zilagqunqa sanqumba sashaya khuhle kumasalamuzi sabhuqa icholo kumlingo yamakhalanga umningi awuvusanga umhlenga umningi aligebisanga ikhanda ukuba waligwebisa kwaqubuka udaka ayosala dengwana amasholo emafukwini kuduma kwalo ngikusolile lelelesile kumgibe kumasholo sidolofiya simnandi sehle siphundu utike wayitikulo ziba waze wakhamluka indlovu emnyama yakithi kwabulawayo eyalukube kubilolo zamazama buvamba benziwe ngugundwana kwabo mashobana benziwe nguntshumani kwabo kakhanye benziwe ngudambisa amakhubo kamafu benziwe ngusomabhulana kadlodlo bekunye nomhabahaba kankwali basikazi udlu ngophaphelo edlondlo indlondo isabhula amaphiko tuthwana samba amagode ebaleni injumbane yadlusela lenqola bhansela ngabasondezeli kwantaba zinduna salabantu yakithi entumbane salabantu elibele lide elithe lincelisa abanganeno komfula lalincelisa labaphesheya komfula elancelisa abanganeno kondi nokhahlamba layelancelisa labaphesheya kogwa nesanqu laze lancelisa labaphesheya kobhalule uzugawula ubuye nganeno moya kasokhumalo inakane idlomunye efundeni ezambezi akuyilutho olubuyayo ubhodlele kwezikamnyebi sabonakala ngodaka emanselweni ukuthi zibolile imbembesi zilibangise enyathi inhlala amagwababa yacaca amagwababa meseka kuze ezimbili kazibusi isibayeni isinye wadilika umthangala kwayikavilishoyini efunda kwezaye kamakhenzi lomihlama kumaluki ilaka lebonkolo lathotshwa ngumashendela umahleke ehlathini kwaba kamofati lathotshwa ngamahlathi amnyama unadela ngosi kuhle kukathomasi owelengele ingwenya wawelengele imvubu owelengele ibanzi abanye bowelangane thombo nkala owelengele ibanzi abanye bowelangane silele owelengele ibanzi abanye bowelanga amacungwana owelengele ibanzi abanye bowelanga lijumbilili ogeze ngenhla abafokazana bephuza ngenzansi yadilika ingome yengama ingama intaba zentumbane nematopo niyadela ngokuzibula ngethambo lamantungwa nize niliphathise kwayikhali zamantungwa wibinda wena wenkosi.